Ngiyakhuleka kithi eMantungweni, ngiyakhuleka kithi eNdinaneni, ngiyakhuleka kithi eMhlahlandlela, nina bakalobhengula wamawaba, amawaba engase inkondeni naselangeni, usigubudu silizulu ngokusibekela amathela emkhonto kithi eMhlahlandlela, usijula sinothi lomsingizane, sandize emoyeni sawuqhopha intaba, unxeba lisembo, lisembolisane, ungwalongwalo kaMashobana, Ungwalungwalu semazibukweni inkosi yakithi kwaBulawayo leyo inkosi Lobhengula kaMzilikazi nina bezulu eliphezulu ngethemba nisaphila nonke benguni iAfrika yonke esemazansi jikelele kanye nomhlaba wonke jikelele sisaphila thina kwaSokhumalo ngikithi eMantungweni namhlanje ngizolungisa nje umlando ngedolobha lakwaBulawayo idolobha esilithola iningizimu yezwe laseZimbabwe idolobha lelo elaqanjwa ngomuzi wenkosi uLobhengula uBulawayo eh, inkosi Lobhengula uBulawayo eyikade iwakhe ngo-1870 nina beqhawe eh, ngiye ngizwe ke abanye bethi uBulawayo usuyidolobha waqanjwa ngomuzi wenkosi uMzilikazi cha iphutha lelo inkosi uMzilikazi ayikaze nangelilodwa ilanga ibe nomuzi obizwa ngokuthi noma owawubizwa ngokuthi uBulawayo nina bezulu eliphezulu uBulawayo usuyidolobha Kwabe kuyigama lomuzi wenkosi uLobhengula. Inkosi Lobhengula yayiwakhe ngo-1870. Isikade yayikhothamela inkosi yakithi eNdinaneni, inkosi uMzilikazi kaMashobana, ngoba yona yakhothama ngo-1868. Nina beqhawe, okwenzeka-ke yilokhu-ke nina besilo. Nizokhumbula ukuthi ngenkathi-ke isizwe sikaMthwakazi sisuka ke eMseha iTilansfali eh, eh, eh kulandela ke ukwehlulwa kwaso yimpi yamabhunu ayeholwa ke uPoti uHenry Potgieter kanye nomngani wakhe uGerrit Maries eh inkosi uMzilikazi ke okuyiyona eyayibusa isizwe ngaleso sikhathi eh, yanquma ke ukuthi ke ifulathele elaseTilansfali ke eh ngoba kwase kushiswe ke nomuzi eh umuzi wasegabeni lakithi elimagabelo amhlophe eh, empini eyaziwa ngokuthi iBattle of Kapeni impi yasegabeni nina bezulu eliphezulu inkosi uMzilikazi yanquma ke ukuthi ke iwele ke ingulukudela umfula uLimpopo eh, iyokanisa ke eh, esizweni ke sabanyayi nina beqhawe ngaphesheya kwengulukudela iningizimu yezwe laseZimbabwe ngempela ke eh, kwenzeka lokho okwenzeka ke nina beqhawe inkosi uMzilikazi yanquma ke ukuthi uma ngabe sekuhanjwa isizwe sihlukaniswe kabili kube khona ke ingxenye eh, yayizoholwa ke iyona ke inkosi bese kuba khona futhi enye ingxenye yayizoholwa uGundane Kumitha eh, wakwaNdiweni waseMangweni uGundane Kumitha wabeke ewundunankulu wesizwe sikaMthwakazi ngeleso sikhathi ngesikhathi sokubusa kwenkosi uMzilikazi kaMashobana ngempela ke kwahamba kanjalo ke kwaphunywa ke kanjalo ingxenye ke eyaholwa ke ugundane kumitha kuthiwa yona yahamba kahle yafika kahle impela yakanisa ke esifundeni lapho sekuyisifunda khona sasemzingwane kwathi lenye ingxenye nabeqhawe yayikade iholwa inkosi uMzilikazi yona yaduka nabeqhawe kwangaziwa ke ukuthi ke ikuphi lena enye ingxenye kagundane kumitha yona yahamba kahle eh, yafike ke eh, yakha ke umuzi wawubizwa ngokuthi uGibixhegu nina beqhawe eh, ngaphansi kweyintaba ezimbili uSizeza noNtabende esifundeni manje esaziwa ngokuthi kuseMzingwane okuyisifunda esaqanjwa ke ngomfula wendawo umfula uMzingwane ngaphansi kweyintaba ezimbili uSizeza noNtabende ziyavela ke lezo intaba ezibongweni zikaMawela uma kuthiwa umhlambi oyinkomo zamantungwa zanamathela ngesikhala sikaGwanda kwelingafelwa nkonyane Phakathi kwaSizeza noNtabende inkunzi yakithi uSobovula yamjuluka yamgiba usigoba kuMashoshoni. Ususindwe izinyawo nakaNompethu, ususindwe izinyawo nakaNsizwazana. UMadledlula usedle washaya isishwapha, uNsingo uyashaya uphawu kwezikazwangendaba ngoba ilishaya ubunyamazane ingwane. UMadledlula lona kushiwo uZwangendaba nina beqhawe ngoba naye wakwakanisa lapho sekusesifundeni saseMzingwane khona namuhla nina beqhawe kusho ukuthi ngenkathi ke uMawela ke efika wafica ke uZwangendaba ese esedlulile kuleya ndawo nina beqhawe wakha ke uGibixhegu ke ugundane kumitha kuleyo ndawo leyo kwahamba kwahamba kwagcina ke kubekwe ke ugundane kubitha ngegunya lakhe wabeka ke umntana enkosi uNkulumana ngoba base beyitshela ke ukuthi inkosi uMzilikazi kade yakhothama ngegunya lakhe futhi ugundane kumitha uyena owakha uGibixhegu owawukade wakhelwe ngaphansi kukaSizeza noNtabende. UGibixhegu oseZimbabwe awakhiwanga inkosi uMzilikazi ngoba yona yayikade isayidukele nina besilo. Kwahamba kwahamba kwagcina-ke kuqokwe-ke iy'nsizwa-ke ezaphuma-ke inqina leyo nqina-ke yayiyocinga-ke inkosi uMzilikazi kaMashobana ngoba Kwakulokhu nje kuzwakale njalo ukuthi cha, wayengakhotheme, wayesaphila nina bezulu eliphezulu. Leyo nqina leyo yaholwa umkhithika wakwaThebe, abantu bakwaThebe baphuma kwaNdwandwe nina beqhawe. Yahamba kahle kakhulu leyo nqina, yaphuma ke inqina yayobuya nayo impela ke inkosi uMzilikazi. Ngenkathi ke inkosi uMzilikazi ifika ke lapho ke kwakhelwe khona uGibixhegu owawakhiwe undunankulu, yathukuthela yathelwa amanzi inkosi yakithi, yawushisa uGibixhegu, yawungqongqisa ngomlilo, yawuthungela ngomlilo. Kuthiwa kwaba khona nezinduna ezisocongwayo lapho entabeni yezinduna, namakhosikazi ayo ke siyezwa kuyavela impela kuthiwa khona amanye asocongwa impela, esingabala ke uLomawaka unina kaNkulumane, Lomawaka waNxumalo, sibale futhi noLuflatha unina kaLobhengula, basocongwa. Kwathi-ke uNkulumana wadingiswa waphelela eRustenburg. ULobhengula-ke yena wasindwa-ke ngokuthukuswa, wathukuswa uMncumbatha kaKholo wakwaKhumalo, nina beqhawe. Washiswa-ke uGibixhegu owawakhiwe uGundane kumitha, nina beqhawe. Kwahamba kwahamba ke ngenkathi ke sekubusa ke inkosi uLobhengula ngo-1870, yakha ke isigodlo sayo ke inkosi Lobhengula ke sokuqala, eyasibiza ngokuthi kukwaGibixhegu, ngoba yayikade ikhumbula ke uGibixhegu lona, umuzi wakubo kokuqala kwaMthwakazi yayifikele ke kuwona. Uyazi ke umuzi ke uma ngabe ufikele kuwona nina besilo, kuye kube nama memories nina beqhawe. Inkosi Lobhengula yathi ke isihlezi ke esihlalweni, yakha umuzi wayo, yawubiza ngokuthi kukaGibixhegu. Ayiwakhelanga emanxiweni kaGibixhegu lona omdala, yawakhela ke lapho ke sekusedolobheni lakwaBulawayo khona namhlanje. Amanxiwa ke kaGibixhegu aseduze nje nedolobha lasesigodini nina bezulu eliphezulu, esifundeni uMzingwane, njengoba bese ngishilo. UBulawayo ke osuyidolobha namuhla ke uthe ukuqhela kancane ke nedolobha ke lasesigodini nina bezulu eliphezulu. Inkosi Lobhengula ke yakha ke lowo muzi ke uGibixhegu, lapho ke sekuwaBulawayo khona namhlanje, sekuyidolobha lakwaBulawayo. Okwenzeka ke kwavukelwana nabesilo, kwaba khona nje ubushokobezi esizweni, kwaba khona ukuvukelwa ke kombuso ke, uvukelwa ke umbiko kaMadlenya wakwaMasuku owayeganwe umntana enkosi uYinkabi, indodakazi yenkosi uMzilikazi, uMafungwase wenkosi uMzilikazi nina besilo. Ukusho ukuthi ke wayesefuna ke ukuwuqumba phansi ke umbuso wakithi ke umbiko kaMadlenga. Kwaliwa ke impi ke enkulu eyaziwa ukuthi impi yaseNgazini. Wehlulwa ke umbiko kaMadlenya kanye nabalandeli bakhe nabesilo. Emveni ke kwaleyo mpi inkosi Lobhengula yawuguqula igama umuzi wayo ke wakwaGibixhegu, yawubiza ngegama elisha, yathi sekuwabulawayo nina beqhawe, ngoba ithi yona isingo ibisingobulawayo, ibulawela ke umbuso kayise nina beqhawe, ibulawa ke umbiko kaMadlenya. Wasakheka kanjalo, lakheka kanjalo ke igama ke lomuzi wakwaBulawayo, umuzi wenkosi uLobhengula nina beqhawe. Esinye futhi seyizathu esenza ke ukuthi iwuguqule ke igama uGibixhegu ubize ke ngoBulawayo, kusho ukuthi kuthiwa yacabanga ukuthi ke igama liqalekisiwe, igama nje elithi Gibixhegu, kwazise phela uyise wayengalithandi, wawungqongqisa nokuwungqongqisa uGibixhegu lona owakhiwa uGundane kumitha. Esinye ke seyizathu ke ezinkulu leso esenza ke uMakhokolondo wakithi kwaBulawayo awuguqule ke umuzi wakhe uGibixhegu awubize ngoBulawayo. Wahamba kwahamba ke uGibixhegu ke uBulawayo, ngiyaxolisa nina besilo, uBulawayo nina besilo ke inkosi Lobhengula yawususa ke lapho ke yayikade ke iwakhele khona ngaphambilini, yawubeka ke lapho ke yayowakha ke lapho sekusekomkhulu likahulumeni wakhona ke eZimbabwe, ikomkhulu elaziwa ukuthi State House nina beqhawe, nina bezulu eliphezulu, njengoba nibona lapho esithombeni nina bezulu eliphezulu. Ake ngime ke lapho, sewashayele kanyana uNondlini nina beqhawe, sewashayele kanyana amathunga, baphile abakambhomboshe omnyama, umgabadeli owagabadela inkundla kwaBulawayo, umashikizela ashiya impi yakhe, umvemvane lukaphunga nomageba, umvemvane lumabala ibhadi, ngibe ngiyalithinta luyahwaqabala, lunjengophunga wasebulawini, lunjengovuma kubangoma, inkomo yabuya yodwa kwaSoshangane, ezinye zofa umdlebe, uvezi kofa abantu kosala ibongo, izona ezosala zibadabula, izona ezosala zibalilele emanxiweni, uvezi lo inkosi yakithi eMgungundlovu. Niphile nina besilo.